Sizokhuleka bazalwane, esakuzelayo bazalwane, angisizele khona. Uthi nishiye ukuthoma ubenge bazalwane, nizokhuleka bazalwane, angizile ukuzokwenza izinto eziningi. Okuyikhona okunyombo okwento elisukela ekhaya bazalwane. I-dedication prayer bazalwane sizoyenza. Sazoyenza bazalwane sivula amavesi awu-3 bazalwane. Engifisa nje bazalwane ukuthi ngilethe i-reminder ngawo lesizokwenza. Chapter 13 umeni sizofuna uverse 7 verse 22 kuphela. Matthew 13 verse 7 and 22. Wesimama umfundisi angivulele bazalwane chapter 12 incwadi yabaseRoma. Chapter 12 verse 1 kuphela. Somsibusiza. Unandi ukholwa. Haleluya bazalwane. Njengoba ngingathi bazalwane ngizokhuluma bengathanda manje inkosi somsibusiza. Sizofunda lawo mavesi bazalwane awu-3 inkosi somsibusiza. Brother sabe uzofundela kumethi amavesi awu-2 verse 7 verse 22. Bazalwane. Njengoba bazalwane sizokwenza umkhuleko lo bazalwane sizoyinikela ngithi bazalwane njengoba lisho igama is the dedication prayer angithi unikela uqobo lwakho lonke inkosi somsebenzisi bazalwane nikelizwe uma becula ngokunothisa nje ngizohleli phansi asini ngizwe namacula abawaculayo obrother Sabelo bethi ngihlanze ya ngizwe ukuthi lo lawa zandawo bahamba nethuni bahamba naye elivini inkosi somsebenzisi ngizwe bebekucula no 75 ya 75 osiki ya bengakuwe namanye bazalwane abake bacula inkosi somsebenzisi siyanikela bazalwane emkhulekweni inkosi somsebenzisi ngoba sina choice asina alternative bazalwane. Akukho kunye esikwaziyo okusebenzayo ngaphandle kokukhuleka. Inkosi somsebenzisi. Akukho kunye bazalwane. Sikhuleka kuvuma, sikhuleka noma kungavumi. Sifana ney'nqila bazalwane zokukhuleka. Noma lina kanje siyakhuleka bazalwane. Inkosi somsebenzisi. Yabona bazalwane angijabula ukuthi siyinikela thina asudela nomfundisi chapter 12. Ngakho ngiyanincenga bazalwane. Yabona uma uncenga bazalwane ngiyancenga bazalwane. Ngiyancenga bazalwane yes. Ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu. Manje bazalwane enye into esinikelayo bazalwane umzimba. Ngeke sibale bonke bazalwane ngizokusho nje ngomlomo. Ngasuke bese kuba ngithathe i-hour lonke bazalwane. Okunye nje esinikelayo yini bazalwane? Umzimba. Angijabula ukuthi size ngomzimba siye emakhaya sizela bazalwane akuzange umoya kuphela. Nomzimba size ngawo sangena emotweni saphatha ama-umbrella yabona nogqoka i-raincoat kanjalo yabona bazalwane. Umzimba uNkulunkulu udinga ukuthi nawo sosenjani bazalwane siwunikele. Angijabula ukuthi awunikele uNkulunkulu unikelwa kwani yithi inkosi somsebenzisi. Ibe ngumnikelo ophilileyo. Kuba yini umzimba? Umnikelo wacabanga ukunikeza uNkulunkulu umzimba wakho ukuthi uNkulunkulu umzimba wami wonke ngiyawunikela. Vele yonke into yobuzane siyazi ukuthi sinikela uNkulunkulu kusuka ngempela yakhe the first place athi yes bazalwane. Unikele yes. Unikelo ophilayo nathi bazalwane. Yes umzimba wethu unikelo ophilayo. Amen. Ongcwele othandeka uNkulunkulu kube ngokukhonza kwethu kokuqonda. Ukukhonza kwethu kokuqonda bazalwane. uNkulunkulu udinga imizimba yethu bazalwane. Njengoba nje sisenza dedication prayer umzimba wakho unikele umzimba wakho wonke unganikeli wafu unikele wonke inkosi yomsebenzisi bazalwane.
nginamanothi bazalwane emabhalini amafishane kule dedication prayer esenza bazalwane. uNkulunkulu akubuyisile emoyeni wami bazalwane ukuthi ukhulume phakathi kwenu. Ukuthi prayer bazalwane is the work, is a job or is a task. Because of the process. uNkulunkulu bazalwane ayikho naleli avile lana. Wangikhombisa bazalwane ukuthi yazi emhlabeni engikhombisa mina bazalwane ukuthi awukho umsebenzi onzima osetshenzwayo odlula ukukhuleka. Ukukhuleka kunzima bazalwane kukhulula. Because of the process. Njengoba size nje la bazalwane sizokwenza umsebenzi. Njengoba uthethe uNkulunkulu umzimba sokunikela bazalwane. Siyawunikela ekwenzeni umsebenzi wokukhuleka. Yes, it's a communication noNkulunkulu. Kodwa bazalwane ukukhuleka kumsebenzi kuyijob. Kuyitask enzima because of the process. Mina bazalwane ngazi ngabuka uNkulunkulu ekhuluma nami bazalwane ngathi ayikho. Awukho umsebenzi eseke ngosebenza mina bazalwane onzima ukukhuleka. Ngiyalazi ipiki yabona ikuthiwa ipiki sisi. Nikhumbuze nje ipiki phansi uqobo. Yabona masuka sina ma-shutdown bayazi basebenza abantu private sector. Imisebenzi yonke enyenzayo iyasuspendwa. Nenze noma yini ekhona. Sebenze nenze noma yini ekhona. Lokho nje usukhona housekeeping anything. Bazalwane ipiki ngiyalazi ukuphela inkabi ngiyakwazi ukulima ngivuke ngo-1 ngiyakwazi ukushayela igeja lenkabi ubamba igeja ukushayela inkabi ngiyakwazi ukugabula ngiphatha imbazo ngihamba nobaba ngibele emakhaya bazalwane. Ngiyazazi zonke lezo zinto lezo bazalwane. Ukuhamba emahlathini yonke leyo nto leyo ngiyayazi bazalwane. Ukusebenza kwesikhathi ngiphatha ijekhemu madumelane yazi le leyo ijekhemu neyazi le leyo bazalwane. Eminye imisebenzi ethafu leyo bazalwane umfana nolula ongayisebenza inkosi somsibusisi. Abanye bashiya imisebenzi imisebenzi leyo. Nokusebenza endaweni eyishisayo bazalwane ezishisa ngempela. Ongeke uthathe intombane nje ngithi sibantwana singena lapha hamba sebenza lapha angawa nje ethi semindlela yakho. Yabona bazalwane imisebenzi nje bazalwane le nje vele challenge ngempela bazalwane. Kodwa ukho umsebenzi engibonile othafu ukukhuleka. Njengoba sizela bazalwane siyayinikela. Uyayidedicate yabona manje uyayinikela bazalwane unikela. Yabona bazalwane uyayidevote kuleyo nto leyo, uyayiconsecrate, uyayisetha apart kuleyo nto leyo. Because somsibusisi bazalwane. Nikhombisile njengoba nize lina nje bazalwane nenze khona lokho. Because somsibusisi. Yabona umuntu angasindiswa manje sibili. Umnike izwi kaNkulunkulu. Angalifunda for 3 hours. Kodwa ukhuleka ngiyana ukuthi. Umnike i-worship worship for 2 hours. Kodwa ukhuleka ngeke. Yabona ukukhuleka uNkulunkulu bazalwane uqala phansi. Ukukhuleka nje. Ukukhuleka bazalwane. Ngathi ngimeditate ngakho ngakufanisa neinsimbi. Ngathi insimbi bazalwane phambili ngangijima kakhulu very strong. Yabona mophethe nokuthiwa ama-dumbbells kanje. Yabona ungawabamba nje kanje noma elilodwa nje. Yabona ucoshe phansi 200 kg uyakubona ama-weight. Yabona ngicela baba idambela lithi umuntu. Yabo uthe cha yasenezayo. Mama baba ngobuyisa ngapha yabo kanjalo ke lonto leyo bazalwane. Khuluma nge-physical strength leya ngithi. Ngobuyisa kanje yabo. Ufike nawe uthi ngenze into eyenzayo. Uthi uyalithatha. Angiyezona bazalwane. Uthi uyalithatha ubambe ngezandla zombili kanje. Awulo muntu lo bamba ngezandla esodwa kanje. Kanje udlala ngayo kanje. Yabona bazalwane, yini ukuthi uyafika wena. Awukakadevelop.
Ukukhuleka bazalwane kuyakhandwa ukukhuleka. Kuyakhandwa ukukhuleka bazalwane. Uyakhanda ukukhuleka. Wenza i-effort. Angijabule bazalwane. Yeki kanjani lokho? Ngokuthini ke? Konke eyasho umamsibanje bazalwane enza inkonzo njengale la maviki kulela viki lana. Ekhuluma bazalwane ngokuthi singabi ngabantwana bakaNkulunkulu abathanda ukwenela. Bazalwane kwakuthi angihlela kwakuthi angisuke bazalwane ngigijime yonke le ndawo leningimuva. Ngoba ngangizwa uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu bazalwane akafisi senele. Inkosi yomsebenzisi ufisa uNkulunkulu njengabantwana bakhe ukuthi usuke la uze la ungafiki lapho amakhona. Amanzi bayisenile usuthule nje usumika nje. Akakuthandi uNkulunkulu bazalwane. And nokholo awuenjoy uma kanjani. Inkosi yomsebenzisi bazalwane. Ukukhuleka bazalwane kumsebenzi bazalwane. Kumsebenzi phela nje bazalwane. And udinga i-effort. Ne-discipline siyakwazi konke lokho bazalwane ngithi. Nenhliziyo yethu bazalwane yadingeka. Nama-emotions ethu kulento sibili ukhuleka. Yabona ngeke ukuthi ayidedicate ingqondo yakhe le umsebenzini. Yabona kuleyo. Nama-emotions akho asele ngaphandle. Usabhala ukuthi asimchasuluze wena. Yazi ukuthi abakayini lapho kuphelele. Abayenzi lapho the full dedication. Inkosi yomsebenzisi bazalwane. Kafushane nje bazalwane uNkulunkulu udinga ukuthi sinikele our spirit. Vele siyazuzela kabushona wethu. Our soul la yibe khona bazalwane. Bese kuba imizimba yethu esenkulumile ngayo. Inkosi yomsebenzisi. Siyazi bazalwane ukuthi njengoba siyinikela nje manje sikhuluma noNkulunkulu noBaba wethu. uNkulunkulu kithi uBaba futhi angithi bazalwane. Yes. Njengoba sizile nje bazalwane sihlangene kanje uNkulunkulu ngikukhumbuze ukuthi sizobokhelana bazalwane. Sizochargeana. Ngibona mawusuku charger i-device noma i-device yakho. Ngaba ifoni le noma yini uma uyicharge bazalwane angithi bazalwane uyifaka emlilweni ngithi. Bese lezani phela lapho liyakhuphuka. Angithi bazalwane. Nathi njengoba silapha bazalwane sizocharge. Inkosi yomsebenzisi sizocharge bazalwane. Sizocharge la ngaphakathi ngithi bazalwane. Mawuphuma la uphuma ugcwele. Inkosi yomsebenzisi sizobokhelwa. Alibonga igama likaJesu. Abanye beza abasose beqinile already bazalwane. I-battery yabo badala ngokuthi i-plate. Ngifuna nje na i-plate bazalwane. Injalo i-flat akukhanyi lutho kuthule nje kuthe tu. Inkosi yomsebenzisi. Kodwa mayisefikile la bazalwane uyacharge. Inkosi yomsebenzisi. Angithi bazalwane i-battery uma i-battery imile sesibeniwe wayifaka egesini. 3 minutes yakhamba for you. Bese ikhipha. Izosebenza nje clean futhi ngithi. Kwesikhathi ngathi ubheke ukuthi iyaclean futhi. Bazalwane la kumkhuleko lapho sicharge khona. La siplabe khona ugesi bazalwane. Ngibona la oplabe khona ugesi. Yabona ke kuya ngokuthi uplabe isikhathi singakanani. Njengoba sisho bazalwane. Angeke sisho ukuthi thandaza isikhathi singakanani. Abanye baba very emotional into njengalezo. Kodwa sikhona isikhathi esingekho enough ekukhulekeni. Sikhona isikhathi bazalwane esingekho enough ekukhulekeni. Ngiyazi ke bathi abanye noma isikhathi singakanani leso sikhathi leso akuyi kanjalo bazalwane. Ngoba nje u5 seconds awukho enough. Kodwa ukhona umkhuleko ongalenza 5 seconds. Kodwa awukho enough. So iqhubekela ke nawe uzofika lapho ufika khona. Kodwa sikhona isikhathi esingekho enough. Nekuthandayo umoya engcwele uyasho ukuthi lo awukamniki isikhathi. Inkosi yomsebenzisi. Ngoba bazalwane into uNkulunkulu ayifunayo konke nomama ekhaya bazalwane. Into kithi uNkulunkulu ayifunayo bazalwane isikhathi. Yabona uNkulunkulu akathandi bazalwane ukuthi simkhonze nje njengabantwana bakhe. Kodwa uyashubeka njengomntwana wakhe. Uyamkhonza uNkulunkulu, uyamkhonza kodwa uyinkani.
nawe uyayibona nekani engakithandi le nto le mebona into leyo bazalwane kancane suka speed mhlawumbe nje njengositalo kwabantu abasha brother lakhe uthi akasuka la kwabantu omsha uyosebeyela yabona uyayibona message no lento enenzeke ngithandi and uNkulunkulu uyafisa abantwana bakhe bonke ubasiza bamkhonze leyikhuleke isikhathi akanaso yabona isikhathi uzinikele lapho uzinikela uNkulunkulu unqoba izinto zonke impilo yakho yazi nantena mazo bazalwane kodwa bazalwane abacabanga ukuthi wonke uzalwane unomgebengu uthina benzayo yazi kodwa khona thina enzayo efikayo abazi ukuthi bona abantu abayiphilela nje ukhuluma ngomngcwele abayiphilela ngomngcwele nje bakunjalo njoba senze dedication nje bazalwane siyayinikela uNkulunkulu khona okunye uhluphi ingane ohluphi ingane njengoba kuyifestival nje ingane ikanike iningi isikuza njoba isinane isiqala unyaka kaJanuwari emaviki oqala ebadleni uNkulunkulu uyatholisa uNkulunkulu uyatholela uNkulunkulu uyatholela njalo wenzeni uyatholela kodwa irisk ukuthi ikhezi igcine bekhulu bazalwane into enzima ilapho uthi ngempela nje notification ayisenze inkulu bakhoza wakhuluma bazalwane la ngiyakhumbula ekhuluma eyihofu esikuthi sosephenile lapho songasazweli lutho bazalwane yabona bonhlala usuyabuye hayi sonke siyona siphinde kuye futhi usiyaphela nje yabona i-risk ukuthi igcine usukhulu uNkulunkulu kwenze kwasinkulu ukuthi siyinikele thina bazalwane wasifundela amavesi ukuthi bazalwane bese siyayinikela verse 7 kepha enye yawela emeveni ameva akhula ayiminyanisa siyayazi lempilo bazalwane yawela emeveni ameva akhula ayiminyanisa yabona nje basiyinikela bazalwane kuneyinto eyiningi ey'suke ziminyanisile yabona bazalwane ey'suke seyiminyanisile uNkulunkulu ukhulume ngazo bazalwane uNkulunkulu edinga ukuthi uyinikele kuye njengomntwana wakhe uthi uNkulunkulu ngiyinikela mina uqobo lami inkosi yosekusiza bazalwane and ibithizi kaNkulunkulu imbewu ameva ezenjani bazalwane akhula inkosi yosekusiza ibithizi kaNkulunkulu ameva akhula bazalwane asiyayiminyanisa akhula adlula ini lokutshalile ngoba bazalwane kunjalo bazalwane yabona izwi likaNkulunkulu lingaphansi kwethu lokho esizokwenza la bazalwane uNkulunkulu kulindele ukuthi sihlale siphulwa bazalwane sihlakulelwe ukuze izinto zakhe bazalwane umkhuleko ongokunye kwakho bazalwane ukhululeke umkhuleko kanje yabona bazalwane ukhululeke umkhuleko kanje inkosi yosekusiza yabona kungathiwa hayi sengakhuleka manje uzobeka phansi yabona uthanda ukuhlahla uthuso lokuthuso joye akasuka bazalwane yabo akusinje uNkulunkulu le bazalwane akusinje uNkulunkulu ulindele ukuthi into zakhe zibe la ngaphansi kwethu njengoba ngisho bazalwane njengoba basika abantu baqinile bazalwane kodwa bazochargewa amabheji abanye amabheji already are almost full bazogcwaliswa bazorifa bazofuelwa more and more bazoloadwa inkosi yosekusiza bazalwane yabona uma imoto isiqinile ibheji iyaphusha yabona ikhika uye ngothi umuntu usijwayele siyaduka idume
mase iduma ilindele ukuthi ithathe yona ngithi. Njengoba silapha bazalwane uNkulunkulu ulindele ukuthi siphume siduma la. Ungafiki ke mawufika ekhaya ufike ucime. Yabona lapho you are walking inside beside lapho. Yabona lapho uyokhela ufike ekhaya uyacima. Uyokhela ufike ekhaya uyacima. Ingane leyo iyavuka. Yabona le iyavuka. Ekufike la uNkulunkulu edinga ufike khona uma wenza. Imbewu yakho likhula liyakhula bazalwane. Ngibuyile ligama leli bazalwane ngeke ngitshele ngenxa yesikhathi. Ebese iyayiminyanisa bazalwane. Igama lakhona bazalwane lithi iyayichoka leyo. Isitshalo bese sisitshaliwe bazalwane sikhula kuyimbewu okuyimbewu kaNkulunkulu engaphakathi kwethu bazalwane. Verse 22 lithi iminako leyo bazalwane. Iminako leyo elithindezelayo izwi kaNkulunkulu ukuze sibe ngabantu abangathini. Abakhonza nje uNkulunkulu bazalwane kepha iyithelo zingabikhona. Inkosi sibasule verse 22 bazalwane uziqede. Verse 22. Futhi ke ohlwanyelwe emeveni uye olizwa izwi. Kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi abe ngongatheli. Iminako bazalwane iyasuffocate. Angikhulekela ngoba ngikhuluma la kwi-context yomthandazo bazalwane. Uyasuffocate iminako. Cha ngitshele igama leli. Iminako la kukhuluma ngama-case. Merina shodani isgriki bazalwane. Merina iminako. Lithi kaNkulunkulu iyayiminyanisa, iyayichoka, uma legama lelifunda. Khona yakusetshenziswa khona uma uJesu ekhipha amadimoni laphaya. Kuleya ndoda leyana bazalwane abaleka ngene ingulube zaminza. Lisho ukuminza ngakho umhlangothi. Inkosi yokusibusisa. Uyabona uma iminako lithi amthemba ukuthi ukhula lokukhulana bazalwane. Lukhula ukudlula into etshaliwe. Ebese into etshaliwe senjani iyadrawna iyamiza. Ebese yamiza bazalwane ngoba mizi lokuzana ingulube lezi. Ebese yamiza bazalwane. Uyabona uma umzalwane ukhula kubalekile ukuthi uthile nayo empilweni yakho. Otherwise ukholwa ukuthi enjoy. Kunzima ukusenza ngathi ujabula tawujabula. Kunzima ukusenza ngathi uya-enjoy ukholwa ngathi awuzwa kahle hayi into enjoy. Yabona uma umkhuleko uminza empilweni yakho njengomzalwane. Ungasho amagama u3. Angithabana bazalwane. Bayazaba abazobhukuda. Awukhuluma isikhathi eside uma uminza. Ukuthi uthola lawo second lapho kushona phansi. Yabona nje bazokhuleka bazalwane. uNkulunkulu ulindele ukuthi bazalwane sikhafule from la ngaphakathi kwethu. La ngaphakathi kwethu uNkulunkulu ulindele sikhafule. Ngoba sijali asiminzi asibona badawuna. Kodwa sinabanga phezulu abaphila njalo. Mawudrawa ukhuluma ngama mathathu usulela. Uyamdrawa lapho. Uyamiza. Khona ngama 4 kunzima. Asinjobe uNkulunkulu yobazalwane. uNkulunkulu ufisa usibe abantwana bakhe bazalwane abayinikelayo kuye. Yabona uma uzinikela kuye yena uzomsebenzi. Futhi wenza umsebenzi ezinye izinto kuyinothisa kudala. Kodwa yazi mina ngami ngeke nje. Yazi ngihamba nje manje. Ngiyedrobhe ngaze ngishele ungaze ngishele. Sengiyakho khona nje nasebadleni ngingena crash. Yabona bazalwane. Yabona singaphila nje inbox wakho clean. Ngikhona kwi-timeline, ngikhona kwi-inbox. Everywhere ngikhona. Amjabana nje nani uNkulunkulu uthola ukuthi bese mthandazo. Futhi uzokutshela 1 hour is not enough. Ukhule 2 hours is not enough. 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours, 7 hours, 8 hours, 9
Iphiwa ingane khuleka abantu abakhulile. Ingane iqala zibhana sephelile. Kodwa abadala from one stage to another. Until ufike bazokurelaxa. Lapho khona no isikhathi sami sithi ngiyakhuleka la. Ngiyakhuleka awujahile Nkosi yami awujahile nje. Uzuzwa izinto eyini engikhuluma ngazo njengamanje. Ezenzeka kuwe esenzeka emzimbeni wakho literal. Mawuyingene kuNkulunkulu ngeke ube nenkinga yeqhanuko. Sezibona izinkulu eyabazana abasabhathwa kuzo, usabhathwa kuzo ndoda, sabekhamba ufundisa sithele mama, bekhamba ufundisa abebhekele. Akayinikele kahle uzale ngendlela efanele mama. Manje ifuna kabi noma ekhaya akakhasayo, then you pass the key. Mina na pass the key for the rest of my life. I'm not pass the key. Yabona ikhule kwenu ekuyingeleni uyaguqula uNkulunkulu ngisho igama lesizulu ngeche asigaza ngeche thina sasitolitsila phela mama 90s isikole uyaguqula uNkulunkulu endaweni ngeke ukubone kuzinqi asusinsila yabona into yonke into yabona aguqula uNkulunkulu aguqula aphela uyingane kanti awuwanele kulo mntwana esigeleni la ngeke mshaka uzoyikhonzela uJesu ikhululekele awunazi into ifikile uma njalo phambi kaNkulunkulu ngoba yabona uNkulunkulu wayinikele kubi ulethe ilight elikhanya kuwe kanti yabona ubeze banikwe sasona kwahlelelelila awusasona Nkosi yami wena uhlala njalo phambi kwakhe kodwa 5 minutes of enough no it's not enough ngeke utshaye to feel uzawutshela yena mangabe enough izinto akenda futhi until wena uyimele wena wasufuna ukunda usumile mfana because uNkulunkulu amakuna amakhesi mina imnako leni verify iminyanisi nasabani njengoba uyinikela nje manje uyinikela akunikele awuyinikele kahle ifone siphatha abazali iminako le uNkulunkulu nje ukuthi mawusinikele ucime ifone yakho ivale ucime idatha uqala ama notifications ucime ushut off ucime yonke into ucime yabona awuyinikele ngiyayinikela uNkulunkulu usubile ukubona ibhola lidlala phone iminako yonke leyo bazalwane yazo bona manje na amthethisa uNkulunkulu ameva akhulu ukudlula lokutshaliwe ngithi ngenako le umntana ahlala ku-19 konke ibhola mawubuza unafika sithandaza masebaze lawo yini iminako ikhule ishingalisi kaNkulunkulu iyagalopha incane ayitshaliwe phela engile akekho into etsalayo kodwa lokho kumkhulu kuyatshala noma kulanje uyatshela kodwa lokho kudla ukutshela ngabe uyini ukhula vele ngelini endinako igcina awake yabona awake kodwa sephethe hours manje lokhu scroll nje kodwa uscroll 24 hours zonke usungapha usuyengalo lephepha usubengapha social media usungapha uyabuka nje uyedlula nje because somsekusiza bazalwane abangani bayiminako because uNkulunkulu iminako lesikhathi isigreek aeons iminako ngale age le isiphila ngayo shoda isikaNkulunkulu lesikhathi isiphila kuso bazalwane iminako because somsekusiza bazalwane
Thembu ungakhohlwa ukukhuleka akusiyinto elula. Akekho umuntu onesikhathi sokukhuleka bazalwane emhlabeni wonke jikelele. Akekho yabona akekho futhi obhizi bazalwane udlula konke umuntu emhlabeni. Emhlabeni bonke abantu bazalwane babhizi because sokusibusisa bazalwane. Kodwa uma usukhuluma ngokukhuleka ngiyasebenza. Soze ama-shift. Hayi ngeke ngikwazi ukukhuleka nje. Masipase ngidlula-ke empilweni asengindaba ukukhuleka. Hey, afikho nekwenza kanjani? Ngizobe ngi-off ngizoyibuka shift ngizoyibuka iSenegal nani lona nalo kuzoyidlala khona. Uthi uyabuka lo mdlalo uzobuka wonke uyoze ema-penalty 2 hours ukibona. Kodwa sasukhuleka asikho zika. Yabona kodwa eseninako ama-cares of this life. Naso isikhathi. Akekho umuntu ongenaso isikhathi bazalwane. Isikhathi uyasenza isikhathi. Yabona uphuma namzalwane sekutshaleni hamba usenza isikhathi sokukhuleka. Uhlala uzokukhuleka lapha. Kodwa uNkulunkulu lesi sikhathi sokukhuleka usikhande. Usibhale phansi. Awungenaso phansi leyo sokukhuleka. Awunje umuntu abawiningile lapho. Ugcina nje bakufuna nje asiyinikele bazalwane. Wayinikela. Zokuphuma nje uyasiphuma yonke lento leyo. You are working in cycles. Kanti uNkulunkulu udinga ukuthatha isikhathi soba nawe uyinikele umntwana wakhe. Ukuze wazi into eziningi, wazi nempilo yakho, wazi nangekusasa lakho. Uthi uphile la emhlabeni. Yazi ukuthi uphile ngene direction uphile. Sile sasisile. Uphile la emhlabeni wazi. Ngosiza uNkulunkulu akwazi menyeza lo. Uthi uphile la emhlabeni. Ipurpose udini njokuphila emhlabeni uphila yini? Yamankinga umsebenzi wakho lo uyafunda uthola qualification usebenze lokho kodwa is not enough. Akukho enough bazalwane. Akukho enough. Uma kunjalo you are living an empty life. Yabona uma kunjalo fana ngokusesweni. Uma kunjalo fana ngokusesweni awufuna ukuthi uphile emhlabeni waphila nje awazi ukuthi what is my divine assignment. Noma uNkulunkulu ubeke lo msebenzi lo what is my divine assignment kulo msebenzi engiwenzayo. Mama uyiphoyisa with a different. Mama unesi uyiphelesa with a different. Mama utaxi driver taxi driver with a different. Ngishathi security like what they can you be a security with different. Sabanga what they can kwaze ngoba nomuntu uhamana. He second vice president. You are the one like a security man. Why? Because we are different. I see the name as well. My bam. Because there's two my bam. Because of simple system as well. Ukulele man. As coffee was one which is the season. Jagaman, ukulele Kulunkulu ngiyela konke kwami, ngiyela uqobo lwami, inhliziyo yami, inqondo yami, konke kwami ngicabanga yami lenzinda ngawo nje la uNkulunkulu nginikela kuwo. Uzothina. Because uNkulunkulu uyikhulekela. Singayi kulemeni bazalwane. Noma siya ngengoma. So khuleka bazalwane at least 10